kuleli bhulumlilo ngamazwi abanye bewubhula ngamahlahla sinibelele sinamukele ke phina bila wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke kuphiwe ngokomthembu njengoba sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje siyaqhubeka nokuthi ke sikulethele ke inhlelo okuzi inhlelo ke osukwini namhlanje ezithinta ikakhulukazi umnyango wezemvelo KZN Wildlife siyazi ke ukuthi ke lo mnyango into ke oyenzayo ukuthi ke uqhubeke nokwenza isiqiniseko sokuthi ke imvelo iyongiwa kanti futhi ke imvelo iyakwazi ukuthi ixhumaniseke nomphakathi njengoba sazi ke ukuthi phakathi kwezinto ke ezikhona ezinkulu lo mnyango ke ophume umkhankaso ukulwa nazo singabala into ke eyinkinga nesikhathaze kakhulu ethinta ke ukuzingelwa nokubulawa ke kobhejane ngokungekho ke emthethweni kodwa sifisa ukuthi uma ngabe sikhuluma naba ingxenye yalolu hlelo sizwe nje ukuthi lolu suku ngabe lusho ukuthini kubona ikakhulukazi labo ke ababhekelele ukusebenza kwama field rangers ikakhulukazi nawo ke ama field rangers ngaphambi ukuthi siye nje ekuthenini ke ibalo zokuzingelwa ke kobhejane onyakeni ka2025 zingabe ke zibukeka zihamba kanjani ukuqhathanisa ke neminye iminyaka eyidlule konke lokho sikuthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Inhloso yethu namhlanje sizohlangana nama field ranger okama foot soldiers ethu in conservation lazo behlangane khona nabaphathi bethu no CEO wezemvelo KZN Wildlife ubaba uSihle Mkhize la ezokhuluma khona nama field ranger ephinde futhi ebonge umsebenzi awenzayo aphinde futhi abe nokuxhumana nawo nje kuzungeza umlilo ukuthi izona ziphi ingqinamba ababanazo efieldini ngoba behlangabezana negebengu ikuphi futhi la inhlangano engakwazi ukuthi ifaye khona isandla ilekelele kakhulu ukuze ishintshe izimo zokusebenza abasebenza ngaphansi kwazo ngoba ekusebenzeni kwethu konke ukusebenza kwethu okumqoka kulele kakhulu kuma field ranger okuyiwona futhi amangama environmental management inspectorate okuyiwona asuke ezoqinisekisa ukuthi imvelo iyavikeleka ngendlela efanele ngaphakathi esiqiwini nangaphandle kwesiqiwu esifundazweni sonke saKwaZulu Natal. So I think ukubaleka kwelanga la namhlanje sithe sino CEO ake sithi sithatha ipause kancane ke sibuyele kulabantu okuyibona esithi mangabe sikhuluma ngokuthi si successful siyinhlangano kwizinto ze law enforcement kusuke kungasithini sisuke sipatrola no CEO kusuke kukhona abantu ngemuva uyibona abasifukulayo sithatha ithuba la namhlanje ukuthi ake sihambe siyobabona sibavakashele sithi muhle umsebenzi abawenzayo siyawubona ngoba masuke sihlangene nama rangers ngomhla ka31 July every year asikwazi ukubakhipha eqiwini sithi abeze bazojabula kanye nathi sibabonge so sasesikhethe ilanga nje ukuthi asiye kubona thina siyothi siyawubona umsebenzi siyazibona izithelo zabo zokungalali ba risk isikhathi sabo nemindeni yabo bazohlala la ngaphakathi eziqiwini ukuthi siyakubona lokho siyarecognize akusiyona into encane ukuthi bazohlala la ngaphakathi so sathi asize kubona sizobabonga sisho ukuthi umsebenzi siyawubona kakhulu kulezi zinto ze rhino poaching ngoba ieffort eningi ifakwe khona yibona labantu abala iduze kwama benza lo msebenzi akusibona abanye thina okwethu nje ukuthi sikhulume ngezingcingo sibuza ukuthi kwenzakalani but abantu abase field nokuyibona the boots on the ground these are the people asigcini kodwa la sizoya kokwenza futhi nase west ngoba kusikhona ukuthi la east kuphela la sinama rhino khona nangase west nakhona bakhona so ngomhla ka11 December we'll be doing the same thing kodwa sobe sesiyenze west region so ilanga la namhlanje la lokho. Lolu suku luyinjabulo enkulu kuthina sithe asike sehle sizokhuluma namaphoyisa ethu ekuyiwona asiqaphele izilwane siwabonge ngokuyinikela kwawo ukwenza umsebenzi wokunakekela nokuvikela imvelo njengoba wazi ukuthi lapha eKwaZulu Natal besibhekene nobhubhane kakhulu lokuzingelwa kobhejane kanye nemkhombe kodwa kulonyaka ka2025 sibone isibalo sehla kakhulu asehle nje ngoba kuwumlingo nomane sehla ngemsebenzi yabo amaphoyisa lawa khona akwazi ukulwisana negebengu sehla ngayo yonke eminye imisebenzi esiyibekile ngabe itechnology esisebenzayo ukusebenzana namaphoyisa nako konke sikwenzile ukuthi silosana nalolu bhubhane kusithathe kwasibeka la namhlanje ke sithatha ke sojabula nje njalo sinethezeka kusithokoza kakhulu futhi ukuthi kule nyanga kaNovember sisame ku0 kobhejane abazingeliwe sithi nje asibambe kanjalo sijabule lapho. Mbukeli ke siyafisa ukuthi ngalesi sikhathi njengoba ngisho ngithi ke ikakhulukazi esikwazi ukuthi sikhulume nabo njengamanje ilabo ababhekeleke ukusebenza
Field Rangers labo ababhekele ukuthi ngempela ke yonke into ke ihamba kahle kulolu suku phela lolu suku bekusuku lapho khona kubungazwa nje kakhulukazi ke umsebenzi wawo ke ama Field Rangers asebenza ngokukhulu kuyinikela nokuyikhandla la khona sibheka ke into ethi ngempela ke beyithola ke bese bebhekene nezimo ke enzima zokusebenza kodwa yize kunjalo bekwazi ukuthi ke beze nemisebenzi ke eletha ithelo siyafisa ukuthi sekuwona ke ama Field Rangers okuyiwona isibe nenhlanhla ukuthi sikhulume nawo kulolu suku nawo ke siwathole uma ngabe sithi ke abakhulume njengoba ngiyintombazane nje sancane esayintsha evikela ezemvelo ngizosho nje ukuthi namhlanje sizobungaza usuku lwama Field Ranger okuyithina labo and into engichaza kakhulu ukuthi kwi section engikuyona imina kuphela umuntu osifazane osebenza khona bese ukuthi bonke labanye abantu besilisa lokho ngeke ngithathe nje ukuthi nje kunginika i-challenge ukuthi shothi ngiyakwazi ukumelana nezinto nezingqinamba esibhekana nazo ehlathini. Igama lami uDirk Swart babiza mina Tegwan. Ngiyajabula ukufika la ngoba namhlanje sizobonga amaphoyisa. Umsebenzi bayenzile la esiqwini. Vike inkombe bejan and basebenza kahle impela so nansi ithuba ubonga amaphoyisa. Mbukeli ke indaba ke ezizwakala ke zimnandi zehla kahle indaba ke ezithi ke uma ngabe kuqhathaniswa unyaka ka2025 neminye ke iminyaka eyidlule ibalo zokubulawa ke kobhejane zibukeka zehle kakhulu okucishe ke zibukeke zisondela ke ku 70% ngendlela ke ezehle ngakhona siyafisa nje ukuthi silithinte lolo daba sizwe nje ukuthi ikakhulukazi ngempela uma besichazela ngalo kanjalo ke nabo obangama Field Rangers ukuthi kusho ukuthini ukuthi bayingxenye yesizukulwane esikwazi ukuthi senzeke umsebenzi omkhulu njengalona asikuthole uma ngabe sithi ke abakhulu. Yabona ukuthi iKZN ngoba iyona nama rhino amaningi kakhulu kwi country as a whole ukufa kwama rhino awu10 isibalo sakhona ipercentage lakhona likhulu kakhulu in the country because iprovince ephethe ama rhinos amaningi kakhulu le so ukwehla kwama rhino aphochiwe eKZN it means ukwehla kwama rhino in the whole country so ama rhino mawubuka isibalo last year siuvala unyaka siuvale ngo230 something 232 the year before sawuvala ngo300 and something so kuyaqala for the first time ukuthi sithi sesibheke ezantsi abasebenzi basebenza umsebenzi ongaka ngoba ngikhuluma ngenamba engaphansi ka100 so it's still not good enough for us 100 it's still a big number but at the same time sithi ama strategies that we are implementing and these people that are here with me today abawusebenzile umsebenzi ukuthi behlisele ama numbers we saying watch the space we are coming for 2025 sizokwenza sure ukuthi it's zero tolerance and we are preaching a slogan esithi make ezemvelo great again so this what they are doing here it's proof enough that we want to be placed we map globally where we've done our bit in preserving ama rhinos in the province and in the country at large. So we are saying make ezemvelo great and this is one of the efforts. I think it's been a big fight. I've been in the fight for many years and it's the problem of rhino poaching grew over the years and only recently has it been reduced and it means a lot to myself as a section ranger and to all the field rangers that are working out there have put countless hours, day and night, a lot of overtime, night shift, rain, to be able to get it to what it is now at the moment. And with all the assistance and support that we've gotten, including the dehorning operations, it means a heck of a lot to all of us that we have brought the poaching numbers down as we have. So it's a great feeling. Ukuba ingxenye yokwehla kwezibalo zokubulawa kobhejane kungijabulisa kakhulu kuna sesikhathini esidlule ngoba mina ngafika ngo2019 ngafika kusenzima kakhulu ke lapho kodwa kwaya ngokuya kwagcina sekwehla nanokuthi nje sisebenza kanzima ngokuzikhandla sibe sibancane vele ku section yami kodwa sisebenza kanzima nje sisebenza ngokuzikhandla sonke sibambisene uma siqhathanisa iminyaka edlule siqhathanisa na kuleminyaka nje edlule nakulonyaka esikuwona umfutho ufakwa uCEO wezemvelo ufakwa nabaphathi bethu uqinisekisile wenza ukuthi ukuzingala kobhejane kwehle ngezinga engicabanga ukuthi lingaphezulu kuka 70%
so ingakho ke ezobabonga namhlanje efuna ukuxhumana nabo basifisa ukuthi lokho kwenzekile kulonyanga kuqhubeke futhi kube into enzakalayo naseminyakeni ezayo ukuze lezilwane zikwazi ukuphila ngendlela okuyiyo nesibalo sazo sikwazi ukukhula ngendlela efanele. Mbukeli ke uhlelo uma ngabe sithi ke abakhulume siyafisa ukuthi uma sesiliphetha siya ngasemaphethelweni asiphinde sikhulume ke no CEO nje wabe sesakhuluma naye ke ngaseqaleni kodwa siyafisa ukuthi sikhulume naye siliphetha nje uhlelo ukuthi sibheke phakathi kwezinye zezinto esingathi ke zinomthelela ke omkhulu ekutheni kwehle ke izibalo ngalendlela ke izibalo ke ezehle ngayo ikakhulukazi njengoba kunama programs ama programs ke athatha ke izinto ke ngempela ke ezisuke kuyilapho khona kufundiswa kuyiwa ke emphakathini kuyiwa ke nasezikoleni nabo asibathole ke uma ngabe sithi ke abakhulume. Ukwehla kwesibalo ingenxa yayo yonke imizamo esiyibeke etafuleni njengale oyibalayo ukubambisana nemphakathi ukuqwashisa izingane zesikole ngoba izingane zesikole uma ukhulume nazo ziyabuyela emakhaya mase zikhona sixoxe nabantu abadala uke wabona ungangezwe isilo samabandla onke besikade sisihoste khona la eHluhluwe eMfolozi Park sahosta noNyazi lweZulu umholi wakaShembe wamaNazaretha kaShembe na wonke amakhosi asizungezile ayasupporta kulombhidlango umphakathi uyasupporta sicabanga ukuthi kube nomthelelo omkhulu lokho. Amaningi ama programs esiwenza nezikole nabantu abase ne youth especially njengoba manje sibuya kwi World Rhino Day bengumhla ka 22 September. U22 September we celebration of the World Rhino Day this year azange sizibiza ama NGOs or ama stakeholders silanda izingane ezikoleni ezisurroundele lipark. We had 10 schools visiting us labe siphusha khona indaba yokuthi why is it important to conserve our rhinos in the province and the benefit that it brings emphakathini esihleli nayo. Nama projects lawe wenzayo esiwabiza ngokuthi ama community levy sabachazela ukuthi abaluleke ngani ngoba umvakashi ofika ezobona irhino leyo mali ayishiya isiqiwini u5% ubuyela kwi project yaka community levy ebuye izosiza yona lemphakathi. Ngiyacabanga ukuthi ubunathi kade sisedigidigi sambisa ama water tanks nakhona futhi imali engena ngaloko so kubalekile siyakhuluma kakhulu nakukhona einganeni ukuthi kubalekile kakhulu ukuthi bagade basigadele babe yihlo bazi nokuthi kungani swa conserve lama rhinos because if you ikusasa lethu sonke si South Africa ifuture leingane zethu ezilandelayo nama projects imphakathi wa benefitayo ngalezi iqiwi nalama rhino. Inkinga zethu ezinkulu zincika kakhulu ekushodeni kwaba abasebenzi ikakhulukazi wona ama field rangers okudala ke ukuthi kulabasebenzi esinabo basebenze ama hours amade basebenze emini basebenze nobusuku ngoba silwana lesihlava sokubulawa kobhejane okwenza ukuthi ke baze basacrifice nangempilo zabo ngoba isuke bengeke besakwazi ukumelana nezinye izimo zezempilo nalabo mhlawumbe bangagcina sebebuthakathaka ezifeni ngenxa yokuthi nje ayisekho isikhathi sokuthi bathole isikhathi esanele sokuphumula. So i-field ranger leyilodwa legcina selenza imisebenzi yama-field ranger angagcine emaningi kakhulu nezimo ke nje ababhekana nazo ukuthi ngoba besuke bebhekana nezigebengu kukhona laba suke bezolimazana nazo khona kukhona la suke impilo yabo isengcupheni ngokuyigebengu isengcupheni futhi nakuzo izilwane abasebenzisana nazo. So ingakho kusiyi-own manje efuna uqinisekisa ukuthi impilo yabo nenhlalonhle yabo ayibe sesimeni okuyisona sona ngoba ibona ekupheleni kosuku abawumgogodla wezemvelo Care and Wildlife. Ngizwa kwethu ke kuye kuthiwe ke ayilwanga yesabana kusuke sisho sithi ke ongapheli kuyahlola seliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume sise HIP nokuyilapho khona ke besihamba ke nomnyango ezemvelo Care and Wildlife sethula nje uhlelo lapho khona ke kubungazwa umsebenzi ke wama field rangers. Sibonga kakhulu ukuthi beyingcenye yalolu hlelo ukusuka eqaleni kuze kushayele lesikhathi. Igama lami nguphiwe ngokwaMthembu uncedi inyoni encane yashaya amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi suma kube kusolizayo inkosi inibusise.